Samonana nginibingelele nginamkelele channel Maswiti Mina Production. Mangaqala ukufika cela nesiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqodo bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu indaba ezibhlungu selithambama nje ilanga lanamuhla sekuvele zithi sekushiswe kwanqunqiswa umuzi kaNgizwe Mchunu osembombulu. Ushiswa nje namuhla emini emva kokuthi kufika amadoda amathathu kuwo ke lo muzi bafica ke izingane. Basibuza ke lezi ingane ukuthi ke uphi uMacingwane, zathi ke izingane akekho uMacingwane njengoba ke engekho esegoli. Kuyabeka emva kwalapho sekubonakala ke umuzi usuyasha, sasha zonke izindlu zaphela nya. Ngaphandle kokwandisa inkulumo ake silalele uPhakela Umthakathi echaza ngalolu daba. Bafowethu siyabingelela bafowethu, sibingelela umoya ophansi, sibingelela umoya ophansi ngendlela isimanga. Silapha emzini kaNgizwe eMadundube eMbumbulu bafowethu. Sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna uNgizwe bangamthola. Bathe mabephuma nje ngesango babonakala kuqala kushisa izingane ezinganakile. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele, kodwa ke impahla ilimele kakhulu, umuzi uphelile wonke, akho lutho, akuphumanga izinto eziningi, kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwe esisebenza nayo kuthiwa ufele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu. Sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe, bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo lesikaMacingwane. Kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo. Lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo, futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha, siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo. Singasikhipha nje iseluleko esithi hayi bafowethu uyekani. Ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba thina sisebenza singabulali umuntu, singashaya umuntu nje, sishayana sodwa. Bonke laba bantu enibabona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa nibo babuka, masibashaya ngemvubu babaleka bengene eviyweni. So ke akekho umuntu ongathi umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba bantu abangaka abawu-3000 aphinde abaleka ayongena phakathi kubona. So ke njengoba esuke ebaleke ngene eviyweni soyekhomba ukuthi umuntu esihamba naye. Ngakho ke laba bafikela abantu bokufika abayisikhulu, abayiphoyisa, abazinsizwa lezi ezibizwa ngeinkabi, ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga, abaholi bayawusupporta, abantu abaningi bayaweseka, iSouth Africa yonke iyaweseka. Ngakho ke iseluleko nje ukuthi yekani, bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka-30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya. Kusukela namhlanje njengoba kuwumhla ka-10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu-40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa, sisale silungisa izwe lethu. Lezi ezakithi insizwa ama-security la eSouth Africa avikela abantu bokufika, yekani. Insizwa lezi siyibiza ngenkabi evikela abantu bokufika, yekani. Amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika. Ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi uphendula lelizwe libe yenye into, kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho, sinakekela abantu, sivikela ukuthi kungalimali abantu abangahlangene nalezi zinto nabantu abahambisa izinto ngomthetho. Ingakho sikucela sithi yekani. Siyamkhalela kuMacingwane, sizophinde sikhulume naye usazovela lesinye ikhulu ekhuluma ngalokhu, kodwa nje siyakhalela Macingwane ngobubi obenzeke emsebenzini kakhulu wakho. Sikufisela mfowethu ngathi ngasheshe kululameke kulesi simo. Siyazi imali azikho, sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi insizwa zonke zise lesitini, insizwe lesitini yodwa, siwuvuse ngokusheshsha lo musika Macingwane. Siyathokoza nje inhlelo mhlawumbe eqhawela kithi zakho ngoba abantu bahleli befiswa mfowethu ukuthi bazi ukuthi uyangaphi kwenzeka kanjani. Kusasa ekseni nje, kusasa ekseni ngomhla ka-11 ngoMsombuluko ekseni ngo-8 kuzobekisa ukhosini okuningi sizokuveza lapho ngicela ukuthi abantu bebeke. Siyabona. Bakufika abantu la bazofuna uNgizwe, samtshela ukuthi akekho bakaloko washa umlilo. Ngifonela uSinqomo kathi uFlot. Naw useCape Town. UseCape Town. Nazi indlu yasho. Ukusha nale. Hayi yinke wabona le phodi engasho le yini. Le ngala